Hey, yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizomphethe uZinhle bringing umuntu wakhe uDuja. Let's get into it. Sanibonani, igama nguZinhle. Ngibhalele i-Save My Relationship because ngifuna ukuconfessa ku-boyfriend yami ukuthi le mali esiloko siyidla soyi-2 iphumaphi. Hey, yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys earlier on, ngiphethe uZinhle nomuntu wakhe uDuja. uGrant. Jojo Bro wena. Angimnandi. Yamazi sisi ngihamba naye. Ya yamazi umuntu ohamba naye. Okay, ubani? Lona. Ya mathandana wamncane blind. Yeah. Awungitshele ngaye, like how did you guys meet? Nihlangane phi? Isahlangana emjayivweni. Cases wangishaya bekashanga khona lapho mfethu umjayivweni la. Ya wangishaya ngaphakathi ngabona ukuthi ayilo sisilwana. Mele ngivele ngihlabahlabo yabona. Ya ngibeka amabili amathathu lapha yana bhatayi. Sa end up avele. Nijoy. Yeah. Okay, how long have you guys been dating nomuntu wakho? It's about 4 years now. 4 years. Yeah. Oh, okay. Umuntu grand mara umuntu. Umuntu umjojo mfethu, umuntu grand. No. Yathembakala. Yeah. Oh, okay. Zinhle, awungitshele ngomuntu wakho? UNtuja like isithandwa sami, maqondana wami, ngimthanda kabi, umuntu nje ophansi, unomoya ophansi, akana into eningi, uyamhlonipha umuntu wesifazana. Ya iphanda futhi isithandwa sami. Oh, okay. Uthandeni ngaye? Ngithandeni. Yeah, when it started umjolo wena. Ngithande nje yena isiqu sakhe nje, it was just love at first sight. Oh, okay. Oh, that's nice. That's nice. Okay, asimtshele ukuthi simletheleni kusho ukuthi singamcichela isikhathi yabo. Sithandwa sami ngikulethela ku Save My Relationship because I wanted to come clean to you. Kunekhehlanyana bengibonana nalo. Ekhehla yilo leli belingiphi imali lemela ngiloko ngiza nayo endlini ngithola kule khehla. But now there is a problem. Le khehla leli selifuna ukungithatha. Lifuna ukungithatha ngibe umamncane because ushadile unabantwana. Oh, sithandwa sami. Yeah, so yeah, that's why ngikulethelana nje bengifuna nje ukutshela ukuthi nje hey ikhehla le mali lebo ucabanga ukuthi ngithatha endlini, cha ngithatha kulomuntu bengidlala naye. Oh, yani. Uqale nini mfethu la nomuntu lo wakho lokhuluma ngaye? Sinabo ma 8 months. 8 months. 8 months. Yo. Yani. So manje uthi lo baba lo uthi kwenzakalani? Uthi ufuna ngoba umamncane wasekhaya. Umamncane wasekhaya. Khaya kwaZulu. uZulu. Angi-understand. Ufuna ukungithatha ngendlela eright. Ufuna ukulobola? Ufuna ukungilobola angishade. Yo. Ngumamncane. Yes. Ufuna ukungifaka esithenjini baba. Hayi wena. Shikazi. Injalo sa. Wena uthini wena mamphendula. Ubaba lona uyazi ukuthi nginomuntu but yena uthi nje ungithandile plus uthi yena into uyangikhona financially njengoba wazithanda sami ukuthi wena nokulekhanyana kwezemali. Utshela ubani lezi zinto lezo? Uyiphanda most of the income ilethwa yimi endlini wena. Uwo bomtshela lezi zinto lezo baba ukuthi mina income unyana. Bengimtshela because I wanted him to do more for me. Since you know now ukuthi angisebenzi, you know. Yo mara sithandwa sami. Yazi ukuthi ngiphula inhliziyo kanjani lento lengizwa ngitshela yona le. Ngiyaxolisa sithando sami, ngiyaxolisa. Ngifila ngathi ngambona lo baba lo yazi. Mara mina yazi bengithini, bengithi ubaba ngithathe. Sidle imali. Yo. Angiyakuthembisa ngeke sihlupheke. Sithando sami. Yazizwa ukuthi uthini mara kahle. Ubaba
Yebo. Ungakanani lo baba lo? Ubaba una 56. Na 50 years. Yo. Yo sana sami makuserious serious ngempela ngitshela lento ngibizele lento leyo la e-TV. Ngiyaxolisa sami. But I wanted to come clean. Wala abantu my family mayibona lento le kwenzakala. Sana sami ngizothini mina? Lothini kubo? Hayi angicabanga ukuthi izoba that deep. I thought nje you would easily understand the situation. Khona manje phela manje lo baba lo phela manje sekangidelelile manje. Bekazi lo baba Yakho. uthi ukhona. Bekazi ukuthi ukhona. 8 months yonke. Nayo uyamazi ubaba bengithi kuye umalume. Umalume kanti uye lo yo Umalumbheki. yo sana sami. Angiyazi ukuthi ngiqhubeke ngilo ngithi sithandwa sami or ngithi yo Hayi akukho okushintshile. Sandwa sami akukho okushintshile. Uthi nje wazi. hayi angazi ukuthi ngithini. Angazi ukuthi ngiphendule ngithini. Angitshela into engcono. Kwenzakalani ngathi ke manje? Sithi wena sebafuna ukugala. Indaba yami nawe ngabe isaqhubeka ngoba mina ngiyakuthanda kakhulu. Ela what about umkhulu wakho? Umkhulu ngizidlela nje imali. Sidla soyithule imali, ibenefit mina nawe. But mina bengingayazi. Bongayazi but if bengamelanga vele uzuyazi. But mangiza nemali endlini uyazi bojabula kanjani. Bengijabula ukuthi wena bongitshela ukuthi ekhaya bakugayele yona ukuthi sithenga ukudla endlini. Mara nawe ucabanga ukuthi ekhaya bangandlwana nendoda endala kagake uwe. Awu relax tu. Hawu. Kanti leyo ndoda le ndala leyo yona leyo sala nayo leyo manje ufuna ukugala yona what about it? Yona uyondla mina yangimaintain. Yangikhona. Yondla thini? Nawe uyakufaka lapho ngoba lezi zinto engiloko ngiza nazo uyabenefita kuzo. Manje afuna ukubekisa umuntu wakho lo muntu loyo. Uthi ngimiyeke. Uthe umiyeke. Awumtshela ukuthi ngeke khona ukumiyeka. Ngimtshelile ukuthi ngeke ngikhona ukumiyeka but nje uthi ngimiyeke. So wena utheni kuwe? Mtshele. Utheni kuwe uyangiyeka okanjani? Hayi obviously kuye ngizomtshela ukuthi ngiyakuyeka phela ngisafuna uyidla le mali. I understand. Yena ngimtshelile ukuthi okay njengoba isimo sikanje lo muntu engihlekisana naye ngizomyeka for wena because wena you seem to be more serious than a boyfriend because uthi ufuna ukufaka intandatho. Hayi ukuthi ukushaya kamnandi. Hayi besingakafiki lapho because uhlala nomfazi uhlala nabantwana uthi ufuna uku-introduce ebantwaneni bakhe nomfazini wakhe senza izinto ngokwesiko. Maka kuphi imali kanjani ahlize kuphi imali next siyazi besihlangana yabona lela khona lelo bohlezi ngibona noma ubheki yena lo bheki ya besihlangana kulelo khona emotweni. izinto zenzakala nasemotweni phela why Ngiyaxolisa sithando sami ukuthanda nje imali. Ngiyisaba inhlupheko. Ngizwami ibhlungu manje angazi ukuthi ngizwenzani mangimbona lo mkhulu lo. Nathi masiphuma la ngazi ukuthi kuzwenzakalani. Ngiyaxolisa. Uxolo lwakho manje angazi ukuthi ngiqolelo ayazi ukuthi ngenzeni angazi. Mina bengithi sithando sami uplay along nawe sidla imali. Nathi ufuna nidla imali naye. Sidla imali. Lo mkhulu. Hayi ukuthi uzongilahla for lo mkhulu. Hayi ngilahle sithando sami. Thanda ukufa. Ngilahle la. Sithando sami yabona ke manje yakhuluma ke manje yabona ke hayi yakhuluma lapho ke manje
manje sicala kanjani ke lento lena Ngizoqhubeka siyiqede ngidlale the way bengidlala ngakhona lo mdlalo wamanzi. Yeah. then Ngiloko ngithi nje imali lapha endlini. makanga Sizothuthuka sithanda sami. Yakhumbula ungitshela ukuthi wena usasaphi kuya angafiki Cape Town. Kulonyaka siya eCape Town ngayo le mali yale cash. ngicela ukuthi lo baba angafiki lapha yana Manje makazofuna ukuya laphayana uzoyenza njani? No, ubaba uzofuna ukuya lapha uthi yena ekhaya benza izinto ngosiko, izinto ngomthetho. Uzoqala afuna ukungishada kuqala ayocela isihlobo esihle ekhaya badala amalobolo ayenze konke ngomthetho. Makaceda ukwenza lokho awuboni ukuthi uzofuna ukufika lapha. Kuzofika but inkinga Uzoyenza njani yami mase yilapho ke? hayi phela hayi le hayi sizosolve mayisefike lapho ke ya le sizodila ngayo mayiselapho ke isibona nethi nje kuzongena inyuku nethi nje So uvumelana nento oyenza usisi? yes Sithandwa sami uyazi ukuthi inhlupheko sayigcina kudala since ngathola lephehla. Sithandwa Inhlupheko sami siyazi. hayi Hey phela besihlupheka nanangumfana. Yabo. Indlovu ikati lincane indlovu beyileleziko. Besengithukile nami ukuthi umathanda nawami cabanga nje umadala ndoda mfethu hey So manje uvumelana neplan yakhe? yeah angithi manje siyamqutha lo madala yeah naye bekakhuluma ukuthi manje kufuna ukuthi kuyenzakalena ngithi manje So bongayitholi lento ukuthi uthole enhle kahle kahle mina ngitshela ukuthi ngizolahlwa la eTV la namfethu yabo So manje with all that said, what's your conclusion ngosisi? Niyaqhubeka? hayi soqhubeka nomathanda impela ngiyamnqanya lo muntu lona mfethu blind funa next ngesithandwa sami So mnandi ngalento ayishini. ngigrendi ngitop thokozile Bese ubheki umkhulu lo. umkhulu Yeah. umkhulu mhlathana ajampayo yayo uzohlangana nami Angeke usho next kuye. uzohlangana nami ifuyala Melanga ufuna ukuzolwa hayi uzovuka hayi afatala lokuyo la uyakhona silimeze etsheni So zinhle uthini? wami no Yeah, into mina bengifuna So uthini Sifine. since somtshelile lento omtshele yona how do you feel? ngizizwa ngikhululekile because bengizifihla naleli khehla. So right manje. Sengi right izinto zami sengizozenza on a clean slate. nami hayi Bona nawe fila umoya wami uyayehla yabona hayi sithandwa sami thanda baby Nami ngiyakuthanda sithanda sami. Okay, it is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share.